Sanibonani bathandi beFanyana News. Namhlanje nginiphathele udaba oluthinta uMthandeni Manqele kanye nabalandeli bakhe noNtencane. La khona uMthandeni uqeda kuphosta ipost enevideo kaNtencane, la khona uNtencane evela esesikoleni thizeni ejabula nezingane zakuleso sikole leso kudlala ingoma kaMthandeni ethi Paris. Into ephostwe uMthandeni ku-Facebook uthena, siyabonga Ntencane bafo, sekuyisikhathi sokuthi sibumbane manje sibe moya munye, siyicule sonke le ngoma yethu #iParis. Angeke sifike silwe nabantu ababebukela phansi umculo wethu kaMaskandi, siphinde sizomonezelana sodwa futhi asinqobile. Uthi sesinqobile weyimpisi. Dlalelani abantu ingoma uma beyifuna. Lo mlando wengoma #iParis ungowethu sonke mabhinca, awukhethi bala lamuntu. Yikho sithi uhulumeni akangenelele le ngoma, imele iNingizimu Afrika nasemazweni asentshonalanga. Sengathi uNkulunkulu engazibusisa zonke izikole zabafundi nothisha bakhona, unyaka uqale kamnandi kibo uze uyophela futhi kamnandi. Abalandeli-ke, noma ngizothi nje abalandeli boMthandeni noma bomculo kaMaskandi babe sebeshaya uvalo noma sebezwela uNtencane ukuthi sekuzoba-ke ney'nhlamba noma namagama ayiziswana azobheka ngakuyena uNtencane, njengoba ebonakala njengamanje ejabulela ingoma kaMthandeni iParis. Ngoba uzokhumbula mlaleli ukuthi kuye kwaba khona namagama angemahle ake abhekiswa kuSminoff umfowakaGumede, njengoba bekubonakala nje engazuthi badlelana ndawonye benoMthandeni Manqele, ukuzwana kwabo. So abalandeli-ke bomculo kaMaskandi noma abalandeli baMthandeni u-SK sebeshawa uvalo ukuthi hhayi, nawe ndoda engathi iy'nhlamba nawe sezokulandela-ke manje njengoba usubonakale kule video, ukhombisa ukujabula kule ngoma ebekade idlala iParis. Kodwa-ke nasi isiqeshana sevidiyo, mlaleli, awuke uzibonele. Style.